uJesu Kristu uyinkosi Baba ekuseni. Baba, ngidlulisa ubufakazi bomkhuleko ubaba sithumelela wona. Naku bengaphilile kwababa uNsibande benoma nge-COVID. Lo mkhuleko othi ngiyavuma ngomlomo wami bese ubaba awusho wonke ethi siwukhuleke uma siney'nkinga noma kukhona ongaphilile. Baba, lo mkhuleko uvuse umntwana obezelwe ngo-7 months eyi-prem, ophefumule nge-oxygen for 11 days, engadli, engathini, engaphefumuli qobo. Bathi bayawukhipha i-oxygen odokotela. Ngelinye ilanga yathula ingane inyanya, kwagijima odokotela. Ethi udokotela uzama ukumshekha ukuthi akakwazi ukuziphefumulela. Ubezelwe ngo-7 months Baba. Lo mkhuleko ngawuthumela kundodakazi esibhedlela, ngawukhuleka nami. Namhlanje Baba umntwana udischarge-we ngoLwesithathu. Uyazidlela, uyaphefumula, u-right. Baba ngiyabonga. Umkhuleko unamandla. Kakhulukazi lo mkhuleko nabaseRoma 10 verse 9. uJesu Kristu inkosi Baba.